le zinto le ibuye ngibonise iy'lwane kwesinye isikhathi ngizoke ngimemeze ngikhala ngibona into engisabisayo kanti insangu. Kwesinye isikhathi ngizizwe ngigwilize emanzini engathi ngiyashona ngoba khona la ngafikela khona usuku ngangicosha isinqama sensangu wayathi ebhema insangu wasilahla umalume uMsomi leso sinqama ngoba ngihlezi ngibona yena ebhema. Ngasithatha leso sinqama sivutha sinjalo ngabhaleka ngingena ekhoneni ngayibhema ngithe uma ngiyibhema lensangu sengiyiqedile nje wakhona insangu ethi hanga izwe lithi hanga kubamba hawu kwenzenjani ngikhala yathi hanga kubamba yima kanjalo uyafake namhlanje yifake manje kanti ngaleso sikhathi yifake manje njengomuntu engathi ungibambile ungigwaza ngomese yabo engathi uyangixokoxa nje ethame ngixokoxa uthi yifa mina ngizenza njani ke lapho ngiphansi ngibambekile angikwazi ukusukuma esikhathi engishiya ngomese engathi uyangigwaza ethi yifa nami ngiyafa lo ngehla ngithi ngehla ngagcina sengiqondile ngilele phansi mhlambe lento yenzeka ngabo 5 ntambama baba ngaze ekhaya uthi ngishonephi ngisemva kwendle ngalala lapho. Yeah, njengoba bengishilo ke bafizolo ukuthi kahle kahle umongo noma isiqu sohlelo sakhelwe ekuthenini umuntu uwele kanjani ezidakamizweni nenhloso kahle kahle yokufuna sazi ukuthi izidakamizwa zinto engakuthola noma ikuphi lapho khona. Ngakho ke ngeke kumele uqaphele noma ngabe uyasebenza noma ngabe umfundi noma ngabe mhlawumbe umuntu othanda izinto zobumnandi ukuphuza umuntu wama weekend amakhulu. Into enjengalezo izona zonke uhlelo elizama ukuthi liyikhave. Ingakho sesifuna ukuzwa umuntu nomuntu ukuthi yena usathana wambamba kanjani. So ngabe wena mfowethu ekuqaleni kwakho nje usakhasa ezidakamizweni kwenzeka kanjani ukuze kufike la sikhona? Ngoba sengike ngasho mina ngulakho akashabalala. Yeah. Ngohlala bengihlala emolweni ngifunda bengumuntu osithandayo isikole. Ngifunda from grade 1 LP isikole sabe ngifunda kusona. Yeah. Ngafunda khona from grade 1 ngithe mase nga 6 ngasishintsha isikole ngaye emolweni esikoleni kuthiwa isebazamile. Ila ngafike khona ngathola abangani abawu2 okuthiwa uSibu noNtunzula ababebhema ngangazi bayabhema kodwa ngathola sezizwana nabo ukuthi hayi abantu ababhemayo. Sazwana nabo kamnandi kwaba abangani bami nje nami ngienjoya ukuba nabo. Safunda nabo mhlambe for 4 years sifunda nje kahle nabo kuthe sifunda nabo sebeqala bebhema bengitshengisa ukubhema kwathi ngelanga kuhlele etoilet esikoleni ngoba ngayi ukuthi ngangize ngokuthi siyobhema nabe etoilet ngangetoilet nje safike khona washisa iluzi lokuthiwa uSibu awu ngathuka awu mfethu niyabhema awu siyabhema mnandi hayi angaba nankingi kwathi lokuthu lokhu wathi hayi awukuzami nawe lakhi la uze ngesimo sami sokuthi nami mfethu ngangithanda ukuyizwa lonto ngangazi ukuthi kwenza kanjani ngathi ngiyawubhema ugwayi iphulu lami lokuqala wangikhohlelisa ugwayi ngathi hayi akawuthathe uyangihlula hayibo lonto sahlala babhema baqeda lo munye waseshuka ugwayi ohlaza ngathi manguthatha ugwayi ohlaza ngobhema ngoba ngabona nami uthi mfethu engathi bafethu bayi-enjoya lento yabo ngoba naye lo munye wayethanda ukuthi ngubhema ugwayi ngesimo sokuthi ekhaya kwakunesitolo yabo lo ngendlela engabona ngayo egcineni ukuthi babe ngifaka ugwayini ngesimo sokuthi ekhaya ngesitolo ngoba ngithe mase ngibhema sengiserious ngibhema nabo babehlezi bengishusha njalo ukuthi angithatha ugwayi ekhaya ngithatha imali yokuthenga insangu nami ngumuntu othi njalo mayibuye esikolweni ngivele ngingena esitolo ngifike ngithatha imali always njalo ngithatha u5 esitsheni sama bese ngithatha amalusi awu3 ngiphume ngihambe kanti ngizoyenza lonto umfowethu omncane angibone ngenza lento angasho lutho angilandele ngoba indlu yethu beyingaphandle ebesihlala kuyona indlu yethu siyabafana bafake la endlini ekhaya bafike bashuke insangu le bayenze mina ngikwazi kwakushuka ibona bebeshuka ngiqhamuke sebenikeza nje idama hayi ngilishisa idama hayi nami ngibheme bangitshela ukuthi angidonse ngithi
lo ngenza lonto ngiyikhiphe ngempela hayi yagcina ingangikhohlelisi lo ngishaya kanjalo akwaba yinto engi-enjoyayo ngithe mase ngibhemile ngangaba ilo lakhe enguyena ngangibona ngi-happy nje nginayo yonke into engiyifunayo ayibona ngingamnaki umsebenzi wesikole ngagcina ngasawunaka umsebenzi wesikole bengithi-ke mina ekhaya mangifika ngiphuma esikoleni bekuyimina uma bengiklina ngiwasha izitsha ekhaya ngumfana ngoba nokupheka bewumuntu ophekayo uma wangifundisa ukupheka uthi isapha-ke izokwenziwa yimini isikhathi esiningi uma akapheki ibhodwe elilodwa mayepheka uyathanda ukudla okunamasaladi yabo yonke leyo nto yangifundisa uma ngiyenze sidle ukudla ukuthi hayi lokhu kuphekwe ulakhi namhlanje isikhathi esiningi uma beconcentrate kwibhizinisi uma bewumuntu eyithandayo imali ngendlela beyona nanti yonke into mayenza sitshela ukuthi lento le iyona into ezoniphilisa so ngiyacela ukuthi sisizaneni kulento niyenze yabo ngalesikhathi ngigxila ngibhema khona isikhathi esafika ukuthi esikoleni ngingayi manje ngoba labafana laba engangifunda nabo engaqala nabo ukubhema base besiyekile isikole yabo lo munye-ke wayenganabazali lokuthiwa uSibu uNqolo wayenabo abazali kuyikonje yena unoma wakhe kuphela nomfowabo abuye abe umuntu ohlaza ongamlaleli uma wakhe ngoba ngisho ukuthi wayekwazi ukuthi aze amthethise uma wakhe amthuke uma wakhe mayemyala emtshela ukuthi musukwenza nje hayi mina agcina ngumuntu wenza njani nami sengiphume ekhaya ngiphume ngigeze yonke into uma angiphi imali yokukhera ngiphume ngithi ngiye esikoleni sihambe nabo sifike sihlale kwesinye isitolo endawo ethi isemgababa esangcobo lesitolo sifike sihlale khona esitolo sibheme ngoba hayi impela ngase ngumpethe ekubhemeni ugwayi uhlaza sibheme nabo solinda ukuthi kuphume isikole bese siyabuyela ekhaya kanti emgwaqweni ngoba sesiyibanga isikole kunama-truck asebenza athatha umhlabathi khona lapha ngasekhaya kuthi isenkwaleni lapho ama-truck asigisi lo mhlabathi lo umhlabathi abalungisa ngawo umgwaqo labafethu laba bewanontela ama-truck ngemumva nami ngagcina ngumuntu onjalo umuntu esekhomba i-truck yakhe uthi hayi le yami uzonontela i-truck ngemumva ahambe lo munye kanjalo ngoba ejwayele ukuthi isikhathi esiningi alandelani mhlawumbe awu-3 noma 4 so wenza sure ukuthi masibamba lama-truck sinontela so nontela kulawa ngemumva yabo angabi nankinga-ke udrive hayi nami ngagcina nami ngiyibamba i-truck ngigibela ngihamba usukwini lokuqala uma waba umuntu oxwayayo ngoba the time unontele ngemumva imoto ihamba emgwaqweni egravel futhi ayitiyela iy'ntuli zonke ziza la ngemumva uthi ngizothi sengehla lapho ngehle sengimthukazi sengigcwele idust yabo nobhaka usugcwele idust ngithi ngiyisule kodwa ngingayisuli kuyonke indawo yabo ngoba ngenzela nami ukuthi uma angaboni ukuthi ngiyingcolisile i-uniform ngoba i-uniform yami every time isikhathi mangibuya esikoleni kwakuba ishethi isikhathi esiningi engiliwashayo kodwa uthola ukuthi ngizoyingcola ngize ngingcole ngisho ibhluku wangibuza uma osukwini lesibili ukuthi isikole siliphi leso othi uma uye esikoleni njalo la kuba ne-dust kanje buka le dust yakhe ize yangena ngisho emadlebeni i-dust nesey'nweleni ngitsho ethi mina ngiyisulile ngi-right hayi ngimtshela uma uthi hayi ma sisuke sagibela enye i-truck sihleli ngemuva yabo hayi ngimgoqe kanjalo mavuma angabi nankinga aqhubeke ngithathe lapha ngikline ngiwashe ishethi lami ngimshiye kanjalo ma izinto eziningi bengingasazenzi ngesimo sami sokuthi mangifika ekhaya ngivele ngijonshe le mali o-R5 ngithatha amaluzi ngithatha 3 luzi esitsheni sakhe nalo R5 mangaphuma labafethu vele sebengilindile ngoba nami ngase ngumuntu obenzani obathethe hayi khulekani ngizofika ngintshontshe imali lapha ekhaya ngempela kube kanjalo thathu lo suku kwakusuku lami lesi-10 ngibhema
kulivele la sihlala khona eceleni kwamakhelwane kudayisa wona ugwayi oluhlaza. Sisuke sithenga oponda ababili, sasithenga oponda ababili bebe baningi. Sehle suwela umgwaqo singene ehlathini kunesihlahla zomangweke lapho sifike sihlale esihlahleni. Sigibele siye phezulu ehlahleni ngoba sifuna bangasibona abantu. Siyoshukela phezulu ehlahleni sihleli khona sobathathu. Futhi siyibhema lento ngoba bona bebe ngangakwazi ukugoqa, noma ngithi ngiyagoqa ngigoqe into egobile. Mhlawumbe kwesinye isikhathi ingala ithe uthi ayidonsa ingadonseki. Hayi bengibophela bafethu. Thothi bangibophela nje ugwayi omude ngubheme logwayi. Ila khona usukela ngawubhema khona ngeze ukuthi hayi ngubhemile. Ngangasazizwa kwamina kahle emzimbeni. Ngingayifili noma ngiyincinza. Ngithe dukudu ngiyubhema logwayi ngayibona sengiphansi. Ngingasekho esihlahleni. Ngathi ngiyabheka abafethu. Ngizwa ngani ngobuhlungu obabenzeka kumina ngoba ngashayeka eqolo ngafika kanti kunempande lapho phansi esihlahleni lawa phansi. Abafethu baze bazongisiza ngiyababheka bafethu ngihle kanjani bangihleka abafethu. Lapho ngaleso sikhathi mina ngizwe inhlungu kodwa nami ngaba umuntu owenza njani ogcina esehleka. Yabo lonto ingibambile lento le ngibhemayo insangu. Yabo lonto hayi bangisize ngesinyuki kanti ngiqala ngishayeke eqolo ngipinyilikile eqakaleni anginaka angizizwa nenhlungu ngaleso sikhathi. Hayi siqhubeke sishukeke sehleli phansi sibheme ngoba inkinga yethu sasibhemela ukuthi siyiqede manje. Insangu ubona ukuthi uma uthatha le glass le ngiyifaka kuyona ingagcwala la futhi izichicime ngaphezulu ngachitheka ngendlela eningi insanga ngale yamama. Yabo ugwayi uhlaza subheme ngathi simanje siya overdose ngendlela sesubhema ngayo. Ngesimo sami sokuthi ngeke ngushiye kusibu, ngeke ngushiye kunqo. Ngesimo sami uzothi ngiyawufusa ngufike sobhemile. Nabo babe abantu abafuna ukuthi sibheme manje siqede hayi kube kanjalo sibheme. Kanti lento kunento uma wefanele ngiyenze ngabo 5 kwakufanele ngipheke ekhaya amabhodwe besaqala ngo5 ngoba isikhathi esiningi besingapheki ukhari nophuthu besithethe masipheka ukhari nophuthu uma ufuna kube kupheke nesalad eceleni mhlambe imesh yamazambane yabo izinto ezinjalo noma ubeetroot yabo nje uma sawethanda lokho ngoba lezi kudla lokho sikudla ngoKhisimusi uma kwake always ekhaya kwakuyilonto ngoba ngagcina senginomngani wentombazane sister khona lapha ekhaya wayazi ukuthi wezwa i-taste yokudla okuphekwa uma njalo ntambama ngokuthi TV yayingekho ekhaya sibuka ngala kubona kahle igceke elilodwa leli ngoba window wayithenga khona kulomuzi lo alibiyeliwe ukuthi sihlukanise ukuthi hayi la ikwakho ke mashwabalala isekhala balibiwe nje lo kodwa ukwazi ukungenela ngala. Mina ngesikhathi esiningi ngangithi mase ngidla ukudla kwami kwasebusuku ngihambe siyobuka iGeneration sibuke khona lapha lo sizogcina ekuzwa kanjalo ukudla okuphekwa uma kwaukuba sesine deal naye ukuthi mangifika njalo sengizodla naye ngifane ngimnikeze ukudla kwamadle kuqala adla ngishiye naye lokho kwakhe ngidle. Yabo lonto engasakuthandi ukudla kwakubo esethanda ukudla kwasekhaya okuphekwa uma sengenza njalo nami ngikuenjoya ukuthi ngimnike. Yabo angine kwesinye isikhathi adle aphinde futhi angineze ukudla kwakhe aphinde angiphe nemali lo sisi kanti akazi le mali angipha yona ngiyothenga ngayo insanga. Yabo kuthe kuqhubeka kwenzeka lezo zinto kanti eceleni kunomalume ebesihlala naye okuthiwa umsomi uyena kwayibhema insanga kakhulu egcekeni. Lo malume lo khona iphepha iphone book lekuthiwa iphone book lide laphepha ipage lokubhema sasibhema ngalo. Ole amalume ke wayethi mayelibopha ugwayi wakho ohlaza abophe ngepage lonke le page lide lingaka ayibophe yonke insango uzothi mayebhema ayibheme same time ashiye mhlambe insanga engaka noma njengeluzi ayilahle phansi inqama ayilahle phansi inqama. Mina ngangibhema insanga obhayi yena wayibhema insanga eright ngithe sengizwile ngoba
ngase ngikwazi ukuthi ngibheme ugwayi oluhlaza uyabo ngacosha le nqamu zakhe umalume lona ngilo ngiyibhema engizizwe mfethu ngi-right ngingenankinga ngingahluphekile nje yonke into i-right kodwa le zinto le ibuye ngibonise iy'lwane kwesinye isikhathi ngizoke ngimemeze ngikhala ngibona into engisabisayo kanti insangu kwesinye isikhathi ngizizwe ngigwilize emanzini engathi ngiyashona ngoba khona la ngafikela khona usuku ngangicosha isinqamu sensangu wayathi ebhema insangu wasilahla umalume uMsomi leso sinqamu ngoba ngihlezi ngibona yena ebhema ngasithatha leso sinqamu sivutha sinjalo ngabhaleka ngingena ekhoneni ngayibhema ngithe uma ngiyibhema le nsangu sengiyiqedile nje wakhona insangu ethi izwi lithi ngakubamba hawu kwenzenjani ngikhala yathi ngakubamba yima kanjalo uyafake namhlanje yifake manje kanti ngaleso sikhathi yifake manje njengomuntu engathi ungibambile ungigwaza ngomese yabo engathi uyangixokoxa nje ethame ngixokoxa uthi yifa mina ngizenza njani-ke lapho ngiphansi ngibambekile angikwazi ukusukuma esikhathi engishiya ngomese engathi uyangigwaza ethi yifa nami ngiyafa ngilo ngehla ngithi ngehla ngagcina sengiqondile ngilele phansi mhlambe lento yenzeka ngabo 5 ntambama bangaze ekhaya ukuthi ngishonephi ngisemva kwendlu ngalala lapho ngaze ngaphaphama ebusuku ngo-12 sengivuswa amakhazi ngithi ngiyaphaphama hayibo ngilale kanjani lana emva kokuthi nginewoko ngemuva ngingene phakathi ngangicashaka uma ngibhema ngingene phakathi hayi nami ngivuka hayibo ngilele wokweni kanjani kambi ngiwubuyisa umqondo nasi isinqamu sensangu la uma ngithi ngiyayikhwathaza ephayitheni nawo nginomentshisi ngineluzi hayi ngilayithi iluzi manje sengikhohlile ukuthi kwenzakalani the time ngibhema ngibuyisa umqondo kuyabuya kancane wena uthathe la gwayi uhlaza kamani uMsomi wabaleka ungena la ewokweni wabhema wasiwa ngiyalala lento athi ngiyafa nami ngifa ngempela ngoba leyo time lo muntu ethi ngiyakubulala ke manje yifa mina ngikhwisha kube ngathi ngiyashona ngeze ngohlala phansi hayibo phaphama ebusuku ngila inkinga yami angazi ukuthi manje sengizonokha ngingena endlini ngithi ngiqhamukaphi ngihambeleni ngila uma engangazi ukuthi ngephi yabo ngoba ngisho ngithi mina ngangumsiza ekhaya uma wayethanda ukuthi mina ngipheke ngoba intombazane le engangiyilama yayinokuthi ukuphazamiseke emqondweni kancane le lama mina yayingawathandi nje amabhodi kuyintombazane ethanda nje ukuthi wena mfethu itotoso yabo mina ngiwafunga walandela amaluzi ama kodwa kwagcina nami sengumuntu osephuma eceleni ngoba sengiqala ugwayi yabo hayi ngihlale la ngaphandle ngingazi ukuthi ngizoqala kanjani nginoke ngithi ngiqhamukaphi yabo ngesimo sokuthi sinendlu ngaphandle yethu yabafana ngihamba ngonokela umfowethu umncane ulele yedwa ngingena endlini inkinga yami ngiphakele ukudla kuhlele etafuleni ngilambile kodwa manje ngeke ngikwazi ukuthi ngiyokufuna endlini enkulu ngagcina ngilala kanjalo ngingadlili uthe uma ekseni vuka ezobheka ukuthi ngikhona ngibuyile naye wangithola uthe mangithola uma ila saqala khona sexabana noma engibuza ukuthi bengiyephi kanjani ngangabuya yini ngoba ngiyazi ukuthi ngiyamsiza nasesitolo ngiyamsiza usuke ebhizi esitolo ngoba umuntu engikwazi ukuthi ngimsize amabhodeni mayenza lokho ngikwazi ukuthi ngiwanaka amabhodi ngangazi ukuthi ngizophaza ngithini ngima ngavele ngawumuntu omtshelayo ukuthi hayi ma ngihambile nje la komunye umfowethu kanti uzongithatha lo mfowethu athi asiye eClermont yabo ngagcina ngihambe kanjalo ngeClermont masasabuya late yabo lo ndawo ma kwawumuntu othethayo ofuna ukungishaya uthe uma efuna ungishaya umakho nekuseni ngazama ukuthola imbobo yokuthi ngiphume ngibaleke ila ngaqala khona ukuthi esikoleni ngingayi ngagcina nje isikole sengithi angisasifuni bafika abantu ngoba esikoleni bengumuntu odlala icricket ngempetha-ke kwi-cricket isikhathi esiningi besidlala ne-Waybank amandiya besiwina-ke futhi ngumuntu othandwayo esikoleni uthothi ziyafika iy'ngane zizongibheka
sengifuna esikoleni ukuthi hayi indoda siyadingakala esikoleni. Umisi wami kwakuwumisi Hadebe wayengithanda nami ngimthanda la misi ngendlela engikhonze ngayo ngoba izinto eziningi wayengifundisa ngi-understand yabo lo umisi Hadebe. Uthe sethumela ingane uzongilanda ila ngamphoxa khona umisi wami zangithola ngalosu ngoba ngangibaleka ngicashela izithe mazingithola ngingafuni ukuhamba wathi uma ngingafuni ukuhamba zingibambe ngenkani ngibuye nami hayi ngempela zagcina zingibambile lapho angigqoke uniform ngigqokele ingubo zasekhaya ezingcolele ngafika esikoleni nginjalo ngaphela egqisha isikhwama. Uthe mayifika umisi engibuza ukuthi kahle kahle yini kwenzakalani ngami ayibona ngoba ngiyazi ukuthi bathembe mina la kwi-sport ngoba kwakuyi-sport sakhe lesi. Ngangakwazi kumisa ukumnikeza i-answer enomqondo ukuthi why ngingasafuni ukuza esikoleni ngoba mhlawumbe ngase ngina 10 days ngiyeza esikoleni. Yabona lonto kwawumuntu esikhuluma naye ukuthi hayi ngiyapromise ukuthi kusasa ngiyeza esikoleni. Hayi angidedela umisi ngihambe ngitshela ukuthi ngakusasa angiyanga esikoleni. Ngaba umuntu osekhetha ukuthi ahlale angayi esikoleni noma sengiqala uma sengasamhloniphi engithethisa uma ngagcina nami sengimphendula njengomngane wakho njengomngane wami sengimphendula uma lezo zinto ngiyayisola kakhulu ngazo. Ngagcina sengimphendula uma athi mangitshethi lakhe mfethu igama ethanda ukulisha athi lakhe ikusasa lakho leli lakho uyongisole e-toilet lapho singasekho kukubi ngeke ngokwazi ukuthi ma uthi bani ngoba udlala ngaleli thuba lethuba odlala ngalo mntanami ithuba elikhulu kabi elizokusiza nakusasa. Leyo nto leyo mina ngangakwazi ukuyibona izongisiza ngakusasa yini naleyo hayi udlala ngami ma uyadlala sambeni bafethu ngihambe nabafethu siyokwenzela izinto zami. Uthatha kwesinye isikhathi uyangibona uma uyangibiza ngihamba nabafana labafethu angangijwayelene nabo ngingayi kuyena ngoba ngase ngumuntu ojikile kahle sengilahlekelwe inhlonipho. Uma ngiyobuya mase ngiyobuya sengizofuna ukudla ekhaya. Mangifuna ukudla ekhaya ngizoke ngibe nenkinga uma engithethisa engafuni ngithatha ukudla ngithi ngiyovele ngibona ukuthi ngimgade mawaphuma wele enzile ngoba ngangeke ngikwazi ukuphaka emabhodweni ukudla fazi ngivele ngicaphuna isinkwa esikhona ngivule lapha ekhathini saka isinkwa engisificayo nje esikhona ukuthi ulofu kanjani ngingasabacabangeli ngiyathatha lefaka esikhwameni sengumuntu ongathi ngiyantshontsha ekhaya ngifaka esikhwameni nalokho engizoshiwa nakho mhlambe ushukela ngikuthela enkomishini nahambe lapho sengumuntu othatha ukudla ekhaya ngiyopheka kwaSibu ngoba kaSibu wayehlala noma wakho ubaba wakho wayengekho bewu2 nomfowabo senginomuntu onjani uthatha ukudla ekhaya ngihambe ngiyopheka kaSibu. Yabona nto uma ehamba lento imphathe kabi wathini ngangina 14 lapho ngo98 u98 ngiyeka isikole ngina 14 uma lento imphathe kabi kwaumuntu uma esebuya khale through mina yabona nto mina ngakubona lonto ukuthi into wrong yabo uthethe ukuthi kwenzeka lonto le sengitshontsha ukudla ekhaya ngathi ngiyafika ngelinye ilanga uma ngiyafika ubeka i20 steps etafuleni uthi lakhe sengizwile ukuthi uyabhema yonke lento oyenzayo uyenzisa usuyabhema usumdala wena usuyindoda mfana wami nemali yami la ihlezi short ugwayi wami uhlezi ushort angazi ukuthi kanjani kanti sengitholile ukuthi wena na ubwa ngithi usuyabhema usumdala ngikuthengelele ugwayi nayi 20 yakho lapha etafuleni ngithi ngiyalunguza impela nayi 20 lindile etafuleni yabo angisangenike esitolo wayesengakwazi ukuthi ngingenise esitolo ngoba ngingasangitrust endlela engangenza ngayo awuthe logwayi ngangakwazi ukuthatha phambi kwakhe ngoba kwakunzima ukuthi ngimtshele uma ukuthi ngiyabhema yabo wayengibuza ngiphike wathi angithathe na ugwayi owami ngamtshela ngathi angibhemi mina
ngeke ngikwazi uthatha ugwayi wathi utshelo wathi hayi lakhe ngiyeza ukuthi uyabhema yabo and futhi ngiyakubona mntanami usushintshile awusayena lo lakhe ebengimazi wena bohlonipha kabi yonke into boyenza la ekhaya edingakalayo kodwa manje awusayenzi lona wena usukwazi ukuhamba wena ubuye ebusuku la ekhaya ubuso uzofuna ukudla nendlela osodla ngayo manje awusadli ngale ndlela adudla ngayo okhombisa khona into oyenzayo oyisebenzisayo ngathi ma awungiyeke sengikwazi ukumphendula ngimtshela ukuthi ma awungiyeke hayi ngingayithathi le 20 yakhe ngoba yini ngangishaya amahloni ukuthatha ugwayi enguthengele uma phambi kwakhe hayi ngimtshela ukuthi angusebenzisa ugwayi waloku uhleli lapha etafuleni ugwayi ngagcina ngawuthathanga la umuntu osenza njani khona indawo kwakuthiwa isembambango ngagcina sengisuka ekhaya ngingasahlali ekhaya sengihlala kuba kasiteka kalokho kanqo isembambanga yena kunqo uhlala noma wakhe nobaba wakhe kodwa abazali bakhe abanankinga bayivumela ingane yomunye umuzi ihlale khona isehlane nje ngasho njalo bengangibuza ukuthi why umfana wami ulaya yabo bengangixoshi futhi ngagcina nami enjoy ukuhlala khona ngesimo sami la bafethu sebengifundiseni ukuthi sinyuke lapha eMandiyeni siyofuna imali sidayise omangwe yabo amalentshisi sokhawona sidayise yabo siyithola imali ngabona ukuthi imali seyithola ngaka angihlalela ngithi ngahlala almost 3 months khona yabo uma wagcina ehambe ngithola ukuthi ngephi wabuya futhi uma wazokhuluma nami yabo la umuntu omlalelayo uma ngiphindele ekhaya ngithe sengiphindele ekhaya ngahlala futhi nawo ma kodwa ngiqhubeka ngibhema ngoba insango iyona engenza ukuthi manje sengi-enjoya ngibe happy ngagcina senginomuntu wentombazane engithandana naye kwakuthiwa uSlee Nyango leyo ntombazane ngangasakwazi ukuyinaka iyabona naye ukuthi hayibo ngeke kulakho ushintshile manje ngendlela engangiyithanda ngayo le ntombazane ngagcina sengumuntu ongasayinaki ifika njalo ngoba uma wagcina azi ukuthi ngithandana naye ifika nasekhaya ithi mayifika nje ngiyibukele ngamnendaba na ngizenzela izinto ma kwaqhamuka unqo noSibu ngiyaphela endaweni angisakwazi ukuthi ngenze izinto even noma kuthiwa khona engikwenzayo isikhathi esiningi igceke ekhaya beliklinwa yimina igceke kodwa ma baqhamuka labafethu uthothi ngiyasebenza halfway ngiyababona ngishiya phansi yonke into ngoba yini ngase ngihamba ngiyazi sebephethe lento le engenza ukuthi ngiyibone ngingenankinga ngingenalutho lapho sengiyibona nje ngifundile nginayo yonke into yami unamajazi ngi-right yabo mase ngibhemile logwayi wami lo ngiyibone nje nginayo yonke into kanti isifiso sami mina iphupho lami ngangifisa ukuba ngidrive ama-truck Code 14 ngangikuthanda lokho even height yakhe yakuvuma lokho ngangikuthanda kakhulu ukudrive ama-truck Code 14 ngoba ngithi ngina 14 ukudrive vele bese ngikwazi ngoba ubaba wayengifundisile ukudrive wangafunda ngina 12 ekhaya uma ekwazi ukugibela imoto ehamba edrive yimi nobaba ngagcina ngumuntu ongena kanjalo ey'ntweni zokuthi ngifunani ukudrive uCode 14 mangakwenzanga lokho ngifuna ukuba yiphoyisa into engangiyifuna nje empilweni yami hayi lezo zinto zashabalala and wenze opposite yakho hayi zashabalala kakhulu zaphela ngawumuntu umfethu oyeka isikole mina kahle ngasiyaka standard 6 isikole so bafo othisha bayakhala ukuthi awuseze esikoleni yebo bayakudinga esikoleni nesimo sokuthi kuneqhaza olibambile esikoleni yebo ngapha umzali umama uyakhala ngebehavior yakho ubona ukuthi usushintshile awuseyena lo Lucky ekade emazi yebo ngokucabanga kwakho abazali uma wakho yini okumele ayenze
ukusheshe anqande isimo noma athole ukuthi yini le esiyinkinga kuwe ukuze kungaze kufike lesi sigaba esikusona njengamanje. Ngibuza lo mbuzo ngoba ukhona nomzali mhlawumbe obukayo, mhlawumbe onengane njengamanje siqala ukushintsha yenza izinto ebingazenzi la ekhaya. Yini ngokucabanga kwakho kwakumele yenziwe othisha noma wakho ukuthola ukuthi yini eyenza lo muntu ashintshe manje kulento ade yiyo abe lento ayiyona manje? Yini okwakumele benze ukuze bathole ngokucabanga kwakho? Ya mina ngokucabanga kwami ngibona ngathi uma nothisha kwabefanele bahlale phansi bakhulume ngoba babengazi ukuthi ngumuntu owakanjani. Bathole ngami ukuthi yini uma kwafanele amtshele bahlangane bamtshela uthisha ukuthi hayi ulakho useyabhema, usetholana nabangane abarongo. Nami bangangithathi bangithethise bakhulume nami kahle ngoba uma umuntu esengithethisa ngingakwazi ukuthi ngimtshele ngoba kwakunzima nami ukuthi ngikhulume la ngimtshele kahle ukuthi kahle ma sengiphila impilo kanje sengenza into kanje into ebengayenza. Mhlambe ke lapha zama ukuthi ngenze kube umuntu oyekayo ukubhema ngoba iyona into eyengenza ukuthi ngingabalaleli abazali, ngingakwazi ukuthi ngesikoleni nabangani laba ngasengizwana nabo ngihlukane nabo. Ngiyacabanga lokho kuzongisiza ukuthi ngiqhubeke ngibuyele esikoleni ngikolo lakhe ababemazi ngoba ukubhema ikona okwangenza ukuthi ngiphelelwe inhlonipho. Ngiyacabanga ukuthi kube ngakuyeka ukubhema ngangikwazi ukuthi ngilalela abazali into abayishoyo. So ugwayi nje mina mfethu angifuni uqamba amanga walibulala ikusasa lami ngoba ngayibona ukuthi mfethu iyona impilo eright engingayiphila engenankinga futhi ngikhohlwe ngoba ngakhohlwa izinto eziningi engangizenze ezayibalekile. Ikona solution engangibona ukuthi kwakufanele ukuthi ngizame ukuthi ngiyekeni ukubhema kodwa ngangeke ngikuyeke ukubhema ke kungekho umuntu ongisizayo ngesimo sami sokuthi abangani bami ngababona kuyibona aba right. Ngakhohlwa abazali yabo. Ngibona ukuthi bafanele bakhulume nami ngiyeke ukubhema ngendlela yami engibona ngayo. Noma mina kube umuntu owenza njani ongaqhubeki nani nabangani. Abangani mina ngiyabasola kakhulu. Ngikwenza through abangani. Yilokho nje mina engakusho. Ungena kanjani ungeni? Yini ke le ngempela ikudriver ke manje izizokuphelisela emgaqweni obuhlala emgaqweni. Uhlala emgaqweni. Emaskani endaweni eyingozi kanje okuqhamuka abantu bedubule kufa abantu. Njengamanje uhamba esigodini sethunzi lokufa. Ungena kanjani ke ezidakamizweni eziheavy kuze ke kufike lapha ekutheni manje usuyaphuma ke uzohlala emgaqweni? Shuthi bengumuntu ophandayo mina. Sengibhema nje bengumuntu ophandayo ngumuntu ophanda ngani ngokudayisa ugwayi endlini yami ngidayisa nogwayi uhlaza. Kunomakhelwane umfana ekuthiwa ulokhu umfana lo ngamkhohlwa unathi wakwangcobo. Lo mfana la ubhema iwunga, mina iwunga ngangayazi. Mina bengibhema ugwayi uhlaza kuphela. Bengithanda isikhanka. Ngasikhathi impilo yami besishintshe ngoba sengiright nginendlu, nginemonto. Lo mfana ngizwana naye ngidayisa ke ogwayi ke vele endlini yami. Nginetafula endlini ngidayisa noma enganami uyazi ukuthi ngiyadayisa. Sesiphila ukuthi nje naye mfethu uyangisiza. Ngi-order futhi insangu la ngangithola khona 5 liter 10 liter uyadayisa naye la. Nginendawo yokubhema ekuthiwa i-smoking room. Lo mfana lo isikhathi esiningi uyena ebengishukela insangu. Ngiyamazi vele ubhema iwunga kodwa bengishukela insangu. Yabona kwafika isikhathi sokuthi bangitshela ukuthi yini ngingawafaki newunga la ngihambe nge-order iwunga ngidayise uzoyibona inemali. Ngathi ngisho nje kwathiwa ya inemali iwunga lakhe ukwazi ngoba phela nawe usunendlela right yokubhema abantu nama-customer nabantu laba ababhema iwunga bazofika bazothenga. Ngesimo sokuthi ngiyayithanda imali
ngathi ngelinye ilanga ngathi ngifuna ukungitshengise-ke la edayiswa khona iwunga yena lo mfana. Angitshela bangithatha ngemonto, ngafika ngemonto seza eDalton. Lapho ngangisene-Honda phakathi lesicaba elimaroon. La bangithatha bangisa eDalton, ila ngafika ngathola khona ibongo leli dayisayo kuthiwa uchungu. Uchungu noma uchuma? Uchungu. Wathi uchungu. Oh. Noma uchuma noma uchungu. Uchuma omnyama nje. Ila ngafika khona ngaqala ngesitati ngo-450 ngathola amathathu. Ngathi ake ngithenga u3. Ngibona ukuthi lento ngempela inemali yini. Ngathenga u3 sahamba wangenzela lo mfana ngoba ngangakwazi nokwenza wangitshengisa istop gigaya kanjani kuze lento uyenze. Yabo shuthi i150 ihalf lelini. La mangigaya lento lengiyagida ngibophe ngangikwazi ukukhipha 13 wama-cats kubizwa kuthiwa ama-cats. Lu 25 rand more days. Ngathi ngiyabuka 13 mangikala u6 kwathenga u6 isiphumile le mali le half la manye i-profit. Engabona hayibo ngayenza imali. Nami ngayibona ukuthi hayi lento iyathenga ngoba lawo trenga ngiwathengile ngawathenga ngafika nawo namhlanje ngakusasa sephelile. Yebo ngendlela lo mfana wangilandela ngama customer labantu ke endaweni eShamo kanyuso vele abantu abaningi labafana bayibhema nqwama bathi bethe ukuthi ngiyidayisa bajabula futhi nani ngibenzele indawo ukubhema bajabulela lokho ukuthi hayi sinendawo ukubhema beza la kumina. Yabona nto hawu ngakusasa ngempela siphindele samzothenga sengiphindela ngakusasa sengiyothenga ngiyothenga 6 kuloso sabuye sawugoqa futhi sawenza njalo ke mengigoqela lo mfana ngishiyane impuphwana nje nawe ukuthi abheme eningana mhlambe ngakhipha wona amakhethi mhlamba u4 ngimnikeze ukuthi abheme. Hayi alo ngigayela ngishaya imali ngithe sengiphatha u5000 ngajengisa uma wengane yami ukuthi kahlahle nayi into sengi-18 esengiphila ngayo ngidayisa uthema ibona imali u5000 naye wajabula. Yabona ngawumuntu ngoba ngangazi ukuthi lento iyabulalisa noma iyagulisa ngoba iyabulalisa iwonga. Kodwa ngalezi zikhathi abantu babengakabulawa. Yabo siyidayisa nje kuthe mase siyidayisa sisikwazi ukwenza imali nawo mayengane wabona hayibo nayi imali ebhenki ulakhe idonsela ku30-40 ebhenki imali benga ngoba ngibeka imali ngidayisa ngiyazigcina isu95000 ebengiyithola ngoba bese ngi-order 12 wama-half. Lo 12 wama-half uzokwazi ukungikhipha lo 8000. Yabo imali futhi uma wengane yami izinto eziningi bengizenza njengomuntu engithethe ukuthi uma wami ezazi izinto zami engizenzayo ngoba wayesazi nokuthi mfethu nginamabhenki amabili ngoba ngangino-Capitec no-FNB wokubeka. Sigcine ngayo insangu siyidayisa wona kodwa kuyiwonge siyidayisa kakhulu. Kwakwazi na ukuthi manje athola ifoni ayithandayo yonke into. Ngalesikhathi lo mfethu efikile ngithi akangibophele. Kanti le time lo mfethu engibophela insangu khona into ayenzayo ngoba mina bengibhema insangu lekuthiwa isikanka kuphela. Kukhona into ayenzayo lo mfethu angifakele yona lewunga le phakathi. Nginganaki-ke mina mfethu ngibheme ngize engibami ngisho ngithi le insangu ngiyashaya namhlanje ngibe grind ngikhululeke. Yabona kodwa manje into engixwayisa ukuthi le insangu yangishaya ngawumuntu echokhekayo ngilale ngihleli lapho kwaqala khona ushintsho. Uthi ngihleli kodwa manje sengilele ngoba khona usuku engahlala ngalebusuku sibebhema endlini yami ngibekubhenya kuze kushaye u10 ebusuku 12. Ngakusasa ngithi ngiyavuka ngiyaqaqa ekuseni insangu nganti wavuka uyibhema ngithi ngiyaqaqa ekuseni ngiyashaya ngingayizwa le nsangu. Hawu le nsangu kwenzeke kanjani engizwe nje mfethu ngishiswa isisu lana singihlaba lana enkabeni kubhlungu ngijuluke ngishiseke. Bona mangayibhema le nsangu kuthi hawu ngoba insangu bekuyento engiphila ngayo
Manje mase ngizohlatshwa isisu ngingaqaqeki futhi ngingabe right yini ayi ngizoba umuntu ogulayo ngalolo suku ngiyagula wala kodwa ngiyadayisa uma wafika yena ngathi akangenzele lento ngivele ngibe bhenqo abe right uthi uyangicashisela yabo phela mina ngifike njengomuntu ebewumuntu ongisizayo ongitshengise nanewunga sengidayisa ukuthi mayifika nje ekseni ngiyakhipha ngithi yenze la sethe la bopha la uyena ongibophelayo mhlambe uthi ngizothi hayi bopha-ke ugwayenza ungibophele insanga kanti athathe kulowo unga le ngimnikeze yona ilula-ke iwunga mayifine yena ungibophela idamu uthethi ngiyambuka nje ngibophela idamu mangalahla nje ngashonele noma konto enzayo avele afake idamu lami ewungeni abe lidoza alimome njenge-straw lento ivele ingenele kalula yabo akudingi ukuthi azathele kanje yabo leyo nto enzela ukuthi ngizokwazi ukumbona ukuthi ponto angifakelayo kanti yena vele siyiredi wayevele abeka idamu lami insangano hayi amome njenge-straw ivele ima ngiyingenele yona ensangweni yami anginikeze ngiyothi ngiyibhema lento engiyosizwa ngi-right same time ngine-moral ngisebenza ngoba isikhathi esiningi bengithanda ukukhanda bengizenzela-ke nasemontweni yami ngiyiwashela imoto yami ngiyikhandela mina yabo ngoba ngiye ngakhanda nje kakhulu ngikhanda namandiya ngisebenza ngikhanda iy'moto ngoba bese nginemonto yami ngoba ngase ngisuka ukuthi ngoba ngixoshwa nje la emadalafoni kade ngikutshela bengihlala khona sengiyakanyuzwa lo ngumuntu vele osebenza namandiya ngikhande sengiyakanyuzwa sengifika kanyuzwa sengumuntu okwazi ukuthi antshontshe iy'moto sengibheme iwunga ngiyikhandela nje izinto ey'ningi yabo lona ayi ngaqala lapho ngawumuntu ngoba ngitshontshe iy'moto nomdu ngaboshwa mangiboshwa izinto zami ey'ningi ngiyishiye kuma wengane yami yabo nemali ebhenki wawuyena umuntu owaziyo ukuthi ebhenki kunemali engaka amakhadi akhe khona yonke into engivizitha futhi ejele kanti vele ukuboshwa ngiqala mhlawumbe kwawesithathu ngiboshwa kodwa ngingagwetshwa bengingagwetshwa yabo kodwa kwathi ngaleso sikhathi ngagwetshwa ila ngagwetshwa khona 18 months ngiboshelani ngiboshela imonto mangiboshela le monto ngimtshela ukuthi ngigwetshiwe kanje ku-18 months kanti the time ngiboshwa mina khona umuntu omlandelayo uma ingane yami umfunayo umuntu bekuwumuntu ebefunda naye esikoleni mase ngisithola isitori ngathi wabashelana naye wamtshela ukuthi hayi ubaba wengane zami ulakhe ngeke ngikwazi ukuthi ubaba wengane yami ulakhe ngeke ngikwazi ukuthandana nawe walawana descended kwayisimo sokuthi mina uma ingane yami angimtshengisanga ekhaya akazi ekhaya yabo ingane yami iziyakhula ekhaya akazi kanti lo mfowethu uzomngena ngayo le nto athi wena uthanda nekwelekwere umuntu ongena kubo la usawakutshengisa ukuthi kubi kephi yabona lokudlala ngesikhathi uthanda loya muntu ikwelekwere akanakubo yabo lo nto noma ingane yami shuthi wena ungibuza ethi lakhe why singayikini kephi kini ngimchazela ukuthi hayi ekhaya iselokhu isemadala family weSmith kodwa sashintsha sathola umxhaso emzini kaMasaya eNazaretha yabo manje inkinga yami angimtholi anti ukuthi ikephi la ehlala khona eNazaretha neNazaretha angiyazi la ngike ngaba naleyo nkinga-ke kakhulu iy'ngane zami zingazi ukuthi kubi kephi yabo uma ingane amagcina sengingenwa ngalokho akukuba waze wangishiya naye ngendlela abamkhombisa ngayo lo mfana lo wamthethe ulakho uqamba amanga ukuthi ugwetshwe 18 months ulakho ugwetshwe 12 years yabo ulakho ngithi yamazi ukuthi isigebengu isela le monto uma ucabanga le monto wena ahlezi ihamba ngazo abuya ngazo ey'ntshontshile le monto ahlezi ibuya ey'ntshontshile uyithatha kanjani ufika nje sebekela imonto anikezwe athathe imoto abuye nemonto ehlezi edayisa iy'monto yena edayisa izinto zey'monto entshontshe yonke leyo nto naye uma ingane yami ayibuza ukuthi hawu uyabeka khona into ayenzayo awazi ngani mhlawumbe uyababulala labo bantu bey'monto ukuze athole leyo monto leyo angithi usuke efuna leyo monto ukuze athi lula ugwetshe 12 years udlala ngawo ukuthi ugwetshe 18 months kuthe ku-December 2014 ngikhona ngisejele ngeze ngifonela uma ingane yami
wangitshela ukuthi lakhe kuphelile mina naye. Ngathi hayibo uZanele ngoba ngaze ngibhalile nje igama lakhe la. Ngaze ngabhala igama lakhe indlela engangimthanda ngayo le ngane ngoba ingane engiyikhulisile ebesiphila nayo kahle nje. Ingena nkinga kuwumuntu nje ongithandayo. Naye kuwumuntu ofundayo ngoba yena ebesefundela ukuba unesi. Yabo eseqedile nje ukuba unesi esefanele athole umsebenzi kahle. Kanti la izoqala khona ngithola imshintsho sokuthi siyahlukana. Angifonelwa ngitshela ukuthi hayi lakhe ngicela uthathe izikolokolo zakhe lapho ngimshiye nemonto ezo2. Vele ngase ngimfundisile ukudrive eseyakwazi ukudrive ngamenzela incwadi. Engena nkinga nje uma ingane yami kuyikona nje ukuthi wathi wangena lo sathana wangena uyena. Wangitshela ukuthi angithathe izikolokolo zami lapho ngimshiye neHonda iBallot ngimshiye ngevan iSuzu i28 elalisebenza kaLIC. Lo Suzu lelo. Ngifakela ke leya muntu imali. Abantu endaweni beyibuza ukuthi lo mfana ngoba usemncane wanemonto uyithatha. Yabo bengizonda abantu abaningi. Wangitshela ukuthi hayi siphelile ngami angithatha izikolokolo zami ngibona ukuthi ungenza njani. Ngabuza ngathi why? Wathi hayi mina ngimenza isilima ngithi ngigwetshwe 18 months. Yabo kanti ngigwetshwe 12 years. Akekho umuntu ontshentshe imonto ongavela agwetshe izinyanga ezincane kanje. Udlala ngami ufuna lokho ngihleli ngilindane nawe mina ngikhathele wena bona ukuthi wenza njani. Awu mfethu akunjalo mfethu ubani ukutshela lokho avela akhathe ufucini. Yabo ngizame ngithi ngiyazama ngimfonele alibambe ucingo ngangibuza ukuthi yini ngifunani ngoba usengitshela ukuthi mina naye sekuphelile yena uyaqhubeka Silima leyo ntombazana kakhulu. Hayi shuthi nami ukuthe mangizwa lokho la ngazi ukuthi ngizokwenza njani ngiboshiwe ngisejele. Imali nginayo ke vele yayisesitolo. Yabo ngivele ngenze njani ngitshela omunye umfethu lo ngangitshontshe imonto nginikezene yena uyidayisayo ukuthi umTurban. Ngitshele ngiTurban ngicela uhambe lapha endlini yami mfethu uthathe imonto zami lezo uyibeke kuwena noma ungathatha ivan mfethu ulibambe lapho ngangakacabanga ukuthi alibambe ngathi ayithatha ayibeke kuyena imonto. Wathi yini? Ngathi awuma ingane nami sevele wangilahla ungitshela ukuthi sekuphelile ngami mina ngimenza isilima ngihlezi ngiboshe ngibekezelele manje ngigwetshiwe 12 years ngilo ngimenza isilima ngithi ngigwetshwe 18 months ngizophuma manje ngoba ke ejele ugwetshe isigwebo esingaphansi ka2 years awusashaya uhalf wesigwebo ushaya ikota. Yabo ikota noma uhalf mawukuthi unabo abantu abazokusayinela uyakwazi ukuthi ushaye ikota. Mawukuthi awunabo abantu abazokusayinela uzosishaya sonke isigwebo u2 years. Hayi ngimtshela ukuthi hayi kulo 18 months ngiyakhululeka ngizoshaya 2 months and 2 weeks. Yabo lonto ngiphuma. Hayi lokho wangathi umuntu ongunderstand kanti sesizojika istory sengumuntu ogwetshwe 12 years. Hayi futhi angafuni ukuzwa lutho ngami azashintshe inamba ngoba ejele bengina iPhone ngihlezi ngine airtime. Airtime bengikhona nje iningi. Airtime ejele iship airtime sithi eka 50 rand eka 100 rand u50 rand ejele. Hayi vele kunabantu abangibafonisayo ke ejele iPhone abanayo bafona la kumina mayithamba bangifakela. Yabo ayigcina umuntu namfethu owenza njani ngitshele lo mfethu lo okade imonto zami ngithi mfethu ngicela ubambe ivan lelo ngicela ungifakele u3000 eShoprite. Athi hawu imali engaka lakho uzoyenzani ejele? Ngithi mfethu ngifuna ukukhokha ifine ngoba ngenzeka lezi zinto lezi ngifuna ukuthi mfethu ngisheshe ngiphume. Yabo kanti ngiqamba amanga angithi ngiyayibhema ihunga ngiyayitesta lapha eminyango ngayizwa ngoba sengila ejele ufunakala imali ube nemali yokuthenga iyabiza ejele. La ngaphandle bese ngiyibhembe ngiyithenga ngomalini ngo25 rand. La ejele imalini u40 rand ngaleso sikhathi. Uthe mangifakele umfethu ngokusimo sokuthi ngithe abambe imonto yami angifakele umfethu angamla nkingi ngoba umuntu engisebenza naye vele angifakele u3000 hayi ngithumela iphoyisa la ikhipha la eThekwini la kwakusawu Cambridge ngale le ndawo la bagibela khona nemoto ePine Town. Ayikhiphe lapho lo baba mayikhipha lo baba le mali ekseni esikhathi ngiqeda kudla nje ejele ekseni ngo7 past 7
hayi ubaba afike na imali anginikeza. Menginikeza imali ubaba hayi ngimnikeze u300 ngokuthi ungenzele lokho. Ngifuneke inamba ngithole inamba yomunye umuntu okuthiwa iMafu, simbiza iMafu umuntu edayisa ihholo. Yabo wakaMashu wakuthiwa uSmall. Hayi ubizelana negama. Uyawabiza amagama abantu yazi bazokukhupha labantu. Subiza amagama angaphezulu kwa20 manje. 20 ngiyabona. Lo mfana lona sikhulume naye. Hayi lo mfana lo athi hayi uzongenzela. Ngifunani ama-capsule awu100. Athi 1100 hayi ngimnikeze iphoyisa athi hayi uzohlangana nalo same place Cambridge. Hayi ngempela ahlangane naye amnikeze. Ngoba ngimnikeza namhlanje kusasa uzobuya naye ekseni. Hayi ngempela ekseni hayi ubaba afike nazo lezi zinto. Lo baba sasisebenza naye izinto. Imphathise nefoni ngoba ngangifuna ifoni yeWhatsApp khona lamafoni aka Vodacom la ayu350 nje lamancane amangakayithashi. Awu330. Hayi ngiphathele yona lo baba lefoni entsha ngoba sasisebenzisa phela opopopo lapha nejele. Singanayo amathashi. Hayi kube right. Ngoba mase ngenza lento kufanele ngibe nefoni, kufanele ngibe namakhadi awu12 MTN ngoba abantu bazothenga ngani ngama-airtime. Airtime yakwazi ukuthi ngiyishintshise. Yena uMdlovu mfethu lo ngifakele imali ngase ngisebenzisa yena ukuthi i-airtime ayathola indawo la azodayisa khona i-airtime. I-voucher uyena ongishintshela yonke into. Yabo lonto. Njengama transaction yena ongishintshela ngoba sengiyasebenza ngoba ngasebenza kakhulu futhi. Lona ke esengilahla akazo afele enze njani. Afela ibhenki afika awuhulule wonke u50,000. Awuthatha u50,000 aqeda amakhadi awaneze uma wakhe ngoba ngithatha kwashiya uma wakhe amakhadi izinto zami nje akashiya uma wakhe. Uma kuya ngifonela uthi hayi angisazi la ngizokwenza njani uZanele usengihlule usekwazi ukuthi ahamba kuye ebusuku into ebengayenzi. Yabo lo mfana lo bese ngithola ukuthi la sengifike ngathi umdlisile ngoba uyahlanya uyena akezwa lutho ngami. Yayibona ngithi manje ngisacela ungizamela inamba yakhe ngikwazi ukuthi ngimkhome umfonele. Hayi uma akazama agcine ngitholele inamba yakhe. Hayi ngithe ngimfonela kuMgqibelo ekseni angazi ke mina usethatha imali yami lokho angikwazi. Ngithe ngimfonela eMgqibelo ekseni libanjwe lembodla yakhe lo mfana sethana naye athi ubani lo ngithi hayi mfethu mina ubaba wengane zaZanele sacela unginezela yena. Athi hey akho ubaba wengane zaZanele mina ubaba wengane zaZanele. Wangathi konta angishaya ngayo ebhlungu ezongishona engishonisa phansi. Ngathi wemfethu kwathi ukubhaza inhliziyo. Ngangazi ngangazongenza njani. Ngathi mangimtshela ngithi wemfethu ngoba ngendlela engangicaswe ngagcina sengikhipha inhlamba sengimthiwa ngathi yena Msoni ngisacela unginikezele umnikazi waleyo foni. Wathi hayi wemfethu ngikutshelile nje mfethu ngathi umina ubaba wengane zaZanele wena ngikwazi ukuthi ufuna mina. Ngathi mfethu ngizofika lapho ngivele ngishaya ngenhlamvu. Hayibona wathi hayi okay mfethu athi ngimnike wabemniki. Yazi igama alisho lokuqala ebamba ifoni wathi yini lathi hawe mfethu usukwazi ukuthi mina yini hamba sengazongilahla mfethu ngisemzimeni kanjena yini mfethu wangilahla nje kabuhlungu kanjena mawengane zami. Athi awungiyeke ngikhathele wena mina ngiqhubeka nempilo yami. Ngithi hawu mfethu sonke lesikhathi mina nawe siphila egcineni sizongilahla nje kanjena ngesuku nje kuncane ngoba ngitshelile ukuthi ngizohlala 2 months and 2 weeks ngiphuma. Yayibona vele sengisayinela yabo i-address commission address ngase ngikhiphile yasayini i-address yami sekushela ukuthi nje ngiqede lamasontwana u2 yena uyithethe ngiqamba manga kanti bazongikhipha ngempela kuyi-Valentine kwakuyi-Valentine ngalelo suku. Ngithe mangiphuma ngiphume ngiye kubo ngoba ngangicabanga yena. Mangifika kubo ngifika uma wakhe amnandi akhulume nama wakhe akekho yena akazona uthukethe. Hayi uma ngitholele intombazane yakubo magcine ngithole inamba yakhe ngimfonela
Ngelima ngimfonela aphinda akukhulume lamagama akhulumayo yabo ngoba wagcina sekuwumuntu owenza njani ongithukayo nangenhlamba yabo lonto ngawumuntu mina osehlanya ngasengihlanya ngawumuntu ofuna nokubabulala kunomfethu lo ngangitshontsha naye imonto umthokozisi besinezibhamu vele naye engawokuba ngathatha isibhamu ngithi ngiyobabulala engitshela ubafethu la kungayenzi lonto bayeke mfethu yabo qhubeka nempilo ngathi mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo la muntu ngiyamthanda sengisoka kude naye uma ingane zami sinemfihlo sinengane ephilayo umfana sinengane eyaphuphuma esiswini yabo so manje ngeke ngikwazi vele ngimiyeke nje kanjalo nalokho mfethu ngiyobabulala ngizodubula le ndoda le hayi ngihambe ngoba la bahlala khona kuyibanga nje elikhulu mhlawumbe ngoba ukusuka la uye ePine Town ngitshela ukuthi kodwa indlela ngangayizwa indlela engangiyona ngizwa ngahamba ngenyawo ngaze ngafika khona ngaze ngafika ngamthuthela nomfana eMthangaleni ngoba idlozi makuthiwa unedlozi onabantu abadala abakini abantu abakugadile bagada ngoba ngase nginikelile ngoba ngitshela ukuthi ngangihamba ngicabanga ngikhala endleleni indlela engangiyithanda ngayo le ntombazane nemali zami ngase ngiyiwestile ngayo hayi ngafika ngalala eMthangaleni ngoba ngafika khona mhlawumbe kwakulawo 7 ngaze ngoba emnyama ngakwazi ukungena egcekeni khona kulomuzi ngijomba umuzi ngoba ngase ngitholile yonke indawo ukuthi ayikephi ikahlambisa kulowo muzi hayi inendawo ethi sesikelehleni hayi ahlala eMthangaleni waphuma omunye usisi wachitha amanzi ngoba ngigcuthile into yangenza ukuthi ngihlehle elamanzi abangithela ngawo ngoba indlu yakhe angiyazi indlu yalomfana wathi echitha amanzi lo sisi ayengithele ngamanzi ngibe manzi ibhlukwe uthe ubuyela ngaphakathi ngimuve ngishonela inkinga ngifuna ukuthi kuphume yena and futhi angeke ngikwazi ukuthi ngingene ngivele ngidubule phambi kwako ngoba ngangifuna ukumntshontsha hayi ngahlala kwaringa ifoni thema kuringa ifoni angitshela umfethu ukuthi hayi lakhe kade sikufuna yabo lo noma ukuthi uyokwenza lento othe uyoyenza mfethu ngicela uyiyeke ngoba uzoyenza lonto le mfethu uthi uyayenza bavele bangashoni wena usiyaboshwa basale baqhubeke nempilo yabo lakhe iyeke lonto miyeke nje kanjalo uzoyiqhubela nempilo yakho hayi ngigoloze ngithi ayikho lonto hayi lokho engifanele ngilivala ucingo thema ngilivala ucingo ngihlale la ngahlala kwaze kwashaya o2 ebusuku angabona ukuthi akaphumi ngathi hayi kwakhona into ethi hayi uzomthola endleleni ngiyeke ngahamba yini lo ebusuku ngo2 futhi ngiyabuya ngibuye ngithi hayi mhlawumbe uzobuya ngoba usezwile ukuthi ngikhona yabo lo noma kusekhulumeni naye mhlawumbe uzobuya intombazane ize kumina yabo hayi ngahlala ngabona ukuthi akafiki uthe sefika ngathi ngikhuluma naye umuntu othini lakiyeka i-drugs ngoba phela wayesazi ukuthi ngibhema i-drugs ngavele nami ngamtshengisa nje ukuthi ngiyabhema manje ngoba wayebona engihlala nayo khona lapha endaweni ebhemayo wathi lakhe izinto ozenzayo mina wena ongenza ukuthi ngize ngithathe le dish izinenge ngithathile yabo ngicela uyiyeke silungise izinto ngawumuntu oyiyeka i-drugs ngaliyeka i-drugs for 3 months ngithe sengiliyekile i-drugs ngithi naye ngifuna silungise izinto bavele ngaboshwa angiboshwa ngiboshela iy'monto ezo-3 ezabanjwe egcekeni
le moto zibanjwa kanjani ngepintshwa omunye ubaba wakagasi shuthi ngona ngesimo mina ngafika nemonto ekseni ngayistrip bafika kanti yona le monto engiyistriphayo bazobambani amaphathi ezinye iy'monto esezindala ezingasaphelele amaphathi azo angiboshwe ngokuthi bathole ama-block kwathiwa iy'monto eziwu-3 le monto engibophayo imoto ebovu khona umfethu ekuthiwa uNhlanhla uSky waseNtshanga engangihamba naye wayenemonto ebovu sizwana nje kakhulu naye siphuza naye sikhele ngoba sahlangene ngokukhenika naye nakubo bayazi imoto yakhe ebovu le monto engibophayo ilokhu i-Ford Laser ebovu hayi ngifike bathi bengibopha ngibatshela ukuthi hayi imoto ngiyiboleke Nhlanhla uSky waseNtshanga imoto yakhe le ngiyiboleke ngoba ngikhona la ngifanele ngiye khona imoto yami ifile bayibona yini angisahamba ngenisane ngelokhu ngebhaladi lale khona ifile ngeke ngikwazi ukuhamba ngayo ngiyikho ngiboleke le moto sikuwumsebenzi konye indawo la sasiya khona vele sasifuna ukuya komunye umuzi endoda siyophuza sasiyela ukuphuza kahle kahle yabo kwamngani wami hawu ngiboshwe-ke amantombazane ehlene nemontweni ngoba basifica namantombazane aboshwa amantombazane kwaba u5 mina ngumfana ngedwa ngabaleka ngawashiya kanjalo thema iboshwa ekwaphoqeleka ukuthi fanele ngiyinikele emaphoyiseni ukuze kukhishwe lamantombazane ngoba bayakhuluma abazali babo hayi ngitshela ukuthi ngacela umkhwekazi ngathi umkhwekazi sacela ungifonele amaphoyisa lamantombazane aboshiwe akubo koma wengane yami yena kodwa wayengekho yena hayi ndoda afonele amaphoyisa ngempela afike ayangithatha amaphoyisa ngibophe ngihambe ngepolice station e-Request ngahlala e-Request ukuthi so enkantolo ngomsombuluko kwasho ukuthi icala lasePinetown basithatha basise ePinetown ngoba ngifuna kwenzekani kuphumele amantombazane ingazondwa ekhondama kuthiwa ngabophisa iy'ngane zabo ngoba ngisuba ngangisiza mina ngibathwisa bekumsebenzi usiza ngani usiza imoto ehutshiwe no ndoda ngicabanga ukuthi hey esidla amaningi esakene sino 1 hour 1 minute no ndoda sibongile ukuthi ufika uzosibikela istory noma udaba lakho noma indlela okhule ngayo nendlela owenze ngayo izinto ngiyacabanga ukuthi abantu bazofunda likhulu ngiyafisa na uzofunda ofundayo uzongafunda ongafundi ngiyafisa ube khona nje usithatha istory sami understand ungathini umuntu ofuna ukudweba i-tattoo yentombi yakhe emzimbeni komuntu ofuna ukudweba i-tattoo yentombi yakhe ngathi mina angayidwebi iyangihlukumeza lento even ubomanje ngangingazi ngangisadide uthando ngoba njalo mangiyibona ngifikela ubuhlungu benhliziyo waba newala nawe ngaba newala ngase ngiyitshela ukuthi ngithole yonke usewowami angiyitshela kanjalo ngoba ngabonani indlela kubo ababemfundisa ngabathi uma yena ethola indoda umuntu athanda naye akenze sure ukuthi kubo uyabatshengisa kuze bamazi kuze uma beba nenkinga bazi ukuthi-ke usibanibani yayibona nangendlela ekwenzeka ngakwazi ukuthi ngenze izinto khona ngibakhokhele kwabantu abangithandayo ngoba bakhona besebenza Caterpillar kwawuyena umuntu ongikhonza kakhulu noma wakhona awuyiveze le tattoo ngabona ukuthi kamazethe ngabona ukuthi hayi shuthi ngoba ngithanda abazali bakhe nami ngumuntu ulokho nayi leka ilona le uZanele hey unewala yezo hey unewala ngididise uthando nangothando labazali indlela ababengithanda ngayo naye wangitshela ukuthi ngakwazi ukuthi akhumulele omunye umuntu wesilisa
ila ngavele ngenza njani ngabona ukuthi ngcono ngivele ngube umuntu obhema ama drugs. No hayi kulungile futhi usukhulumile ugeqa amagula ukubhema waqala ungakatholi ukuthi intombi ikubele ngangimthoqa manje uma sisho njalo kuzoba nomuntu ozobuka lento axabane nentombi yakhe nagijima yobheka idakamizwa nto sipromote indaba yedakamizwa yethu sikhuza idakamizwa la ya singadukisa umphakathi no sibongile ndoda ukuthi ube ingxenye ndoda kama ZZ sibonga ukuthi ube ingxenye yokufundisa abantu ngezimo abantu ababhekene nazo ezidakamizweni uhlekani ZZ siyabonga ukuthi uzofundisa abantu ngempilo yezidakamizwa siyathemba ukuthi bazofunda igama lami ngoprofessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapha umthetho asohlangothini lamandlakazi mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge cindezela subscribe button cindezela nebell join nemembership ukuze uzokwazi ke lapha ekucofeni insimbi kuzokusiza ekuthenini iqenqeze ocingweni lakho uma khona isiqephu engisiposayo uzothi mawungena ngaphakathi ke uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku ngakho ke mina sengcenga